Yosizi. Uyafuza uyaziphendula usikazi ngomthola nini umsizi ozomsiza ngiphendula usizi. Ngoba sengazi lomdala lesana ngomsizi. Kanti mina ngenzeni? Ngiyacela ngisizeni. Mingabe ngonile ngixoleleni. Kodwa mdala usangigcineleni kulo mhlaba ngisakwazi nokuhlala uyahlaba ngiyacela ngenelela baba. Sengiphelele namandla. Inyembezi siyageleza ngisakwazi ngisho nokuzisula. Kulo mhlaba sengaphenduka isifula. Kanti uphusomandla. Kanti mina ngenzeni lawa ngamazwi kamama okhala lusizi amehlo acela inyembezi nosizi. Uyazibuza uyaziphendula uthi kazi mina ngomthola nini owami umsizi ozongikhipha kulolu sizi. Imbalo yakhula iyavuka